Sanibonana, nikhuluma noSIMO kaNdlovu ku-MGI Entertainment. Lapha futhi sinominathiwe kuma award amakhulu MBA ekumlwazi ethi bavundulula awards. Ngicela ukuthi wonke umuntu othanda MGI aphume ngobuningi bakhe bakithi avote laphayana no andluliseni nakwabanye ukuthi bavotele MGI. Inominathiwe ke ku best photographer. Mawufuna ukuvota uvota uthi MBA uthi SIMO Ndlovu bese uthi best photographer uthumele enombolweni ku 45633. I-SMS ibiza R150. Ungavota noma ingakhi ukuze sibuye nayo le ndondo lapha ekhaya. I-MGI yenza imisebenzi emihle kakhulu makubalwa imicimbini yonke khona ezweni. Senza izithombe, senza ivideo, senza graphic design. Shuthi yonke into uyayithola la ngaphakathi kwele company eyimedia ye-MGI. Ungakhohlwa bafowethu ugijima uyobheka lapha ku Facebook imisebenzi yakhona emihle esiyenzile. Ungakwazi ukuthola ipage lethu lapha ya MGI Entertainment Pty Ltd noma vele uqonde khona ku MGI photographer uzobona zonke izithombe esisezenzile lapho. Uma ungakhona lapho uvele uqonde ngqo ukuthi MGI Ndlovu ku Facebook na kanjani uzothola mina uqobo lapho. Uma ungakhonanga lapho uvele uthi nje ku WhatsApp ku number enothi 0794058269 uzongithola lapho bafowethu. Na kanjani ungilandele ngisho Instagram na ku Twitter ngikhona. Ungakhohlwa quality is our first priority.